Ngibingelelwe ngane zakwethu phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ke ehamba phambili Imfezeko Media. Lami igama nguMfezeko Ntuthu ngakhumalo bathi ela sibona amagumede. Mangabe mhlawumbe usemusha kuleli khasi sophinde ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare bese ungilandela ey'nkundleni zokuxhumana kithi Mfezeko ela sibona amagumede ku-Facebook, TikTok Mfezeko_162 kanjalo naku-Instagram Mfezeko_162. Ngane zakwethu ke thusa abantu abaningi indaba zokudlula emhlabeni ka-DJ Wodumo waseThekwini laphana-ke nokubika ukuthi-ke insizwa ngathi ilale nje konke kuhamba kahle asivuka impela ingavalelisanga-ke laphana kwaziwa nokuthi-ke kwenzakalani. Kuthiwa sebaqalile ukukhala ey'nkundleni zokuxhumana abantu kulandela ukuvela kwemibiko yokudlula emhlabeni kuka-DJ odumile eThekwini okuthiwa ulale wangavuka-ke. U-DJ Andile Born Chulu ubephinde abe usomabhizinisi oqala ukuduma ukusebenza neqembu lekwaito ngaphambi kokuzimela. Waziwa kakhulu ngenoni alenza noMthandeni SK noJaiva Zimnike elithi uSweet Wodwa. Laphana agcine sengumphathi wenkampani ebeqopha imicimbi namavidiyo kwi-Sweet Film. Uzokhumbuleka kakhulu engane zakwethu, abaningi bazomkhumbula. Nami nje u-DJ Bone ngaqala ukumnothisa esebenza negcokama elisha kule ngoma ethi zonke izinto zoswidi noma ungathini uswidi wodwa nokuyingoma ke enza kahle kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana bangaphosisi eminyakeni yabo-2017 2018 lapho-ke wayehamba noMthandeni kanjalo noJaiva kuyingoma emnandi kakhulu engathi impela insizwa madoda ingalala ngokuphumula umphefumulo wayo uyithole ukuthole kuthula. Nakuba ke sisalindele ukuzwa ukuthi-ke kahle kahle kwenzakaleni ngoba ngicabanga ukuthi kuphelele ukuthi-ke umuntu sengalala angavuki. Yebo kuyenzeka kwesinye isikhathi kodwa-ke kubantu abafana nabantu abasuke baphambilini mhlampe kusuke kukhona okukhona kodwa ngisho ukuthi kunjalo kodwa-ke ahlale ensizweni laphana ukuthi ngempela ngempela-ke kwenzakaleni ku-DJ Bhunu laphana njengoba-ke ey'nkundleni zokuxhumana abaciki amaningi adlulise laphana-ke owakho ama adlulise laphana-ke amazwi okudabuka ey'nkundleni zokuxhumana mayelana-ke nokudlula emhlabeni kwalo DJ. Mhlawumbe kuthini okwakho ukuphawula, hlala comment section ungitshela uthini olwakho uvo ngalolu daba. Ngale kwalokho awudlule nge-comment ethi rest in peace DJ Bhunu. Sike sihlangane kwividiyo futhi landelayo ngesikhathi silandelayo. Nisiphathe kahle nibe nosuku olumnandi. Ngilasibona sengiphuma kanjena, nibe nosuku olumnandi ngithanda khona.